online radio. The online radio that makes you happy. Inkezo. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili Inkezo mina uveze ngithuthunga wakho mali bathi ilasbo namagumede mhlambe emokuthi usemusha la ekhanzo phinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu udida abantu abaningi lapha nomculo maskandi iThwasa Lekhansela evumbuka nesithombe lapha nebonakala engathi kade bophi ifindo lika sofa silahlana kulesithombe ezivela lapha nesisabalele enkundleni zokuxhumana iThwasa Lekhansela lishuthe lapha nomunye wesifazane kade egqoka izingubo ebonakala engathi kade eshada nokuqaphelekile esandleni sakhe esakwesokunxele lapha afake lapha yona iring iThwasa Lekhansela ebelungomunye wabantu naye kade isudu enhle lapha neshuthe nayo lo sifazane obonakala impela engathi ekade impela Ziwshaya lapha ngithe mase ngibona impela trend lezithombe lapha enkundleni zokuxhumana ku Facebook kanjalo ku Instagram abantu ebakhala ukuthi iThwasa Lekhansela libafihlela lapha induku emqubeni abantu ebakhala bakusho lapho iThwasa Lekhansela alisho mangabe kukhona lapho eZiwshaya khona lapha mina ke angazi noma mhlambe kunjalo ngoba bacule ukujwayelekile impela ukuthi bavumbuke sekuvela izithombe ezifana nalezi bangakaze babazise lapha nabantu abangabalandeli enabathandi bomculo wabo lapha noma mhlambe bekade mhlambe bazishuthela music video okanye mhlambe iThwasa Lekhansela belizishuthela nengoduse yomunye bekade limemile lapha ngazi ke ukuthi kuthina kwakho ukuphawula kodwa ke sihlangana lapha na comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena luthina lwakho uvo mina ke yilasibona amagumede sengiphuma kanjena kodwa kangilinde lwakho uvo ku comment section sihlangane ku video landelayo ngesikhathi esilandelayo niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.